Bafowethu ngizoqala nginibonge nje ukuthi nibe khona nizoseka ubhuti ubiyela. Mina ke kumina nje ungenzela into eziningi engeke ngazisho zonke kodwa nje ngicela ukuqala ngibonge nakuyena into angenzela zona. Bafowethu kunengoma la ethi sitha sikababa. Sengiyahamba nami. Asithi sitha sikababa. Party by Biela Kaya Cool and Tours, bafethu uphethe inqwintsizwa la umajongosi bafethu urathi futhi Mfethu ngiyaphila ngicela ukubingelela kubona bonke ababukeli bethu obingelelayo umajongosi fana wamthula phansi eBabishela niyangazi nani bafethu okokuqala bafethu ubeze benjani abantu namhlanje la eBabishela bafethu baphatha kanjani abantu bethu Bethu kungijabulisa kakhulu ukubona abantu bakithi nakuya umkhaya abakahle mina la ngihlala khona kusekhaya uma bejabule kanje kuyakhomba ukuthi njengoba nengoma iya 1 million views okhomba ukuthi lento abayisekayo bayayibona futhi bayayijabulela kubona ukuthi bayiseka ngoba online kuphela noma sengifikile phakathi kwabo bayakwazi ukujabula bekwazi ukungibona ukuthi oh nangu kufanele semkhulisa Nephethu owesibili umbuzo bethu yini abantu abangayilindela from umajongosi from now on bethu Bese angeke ithi nje njengamanje sizozama ukwenza umusic video wale ngoma. Ngiyacela futhi nabafowethu abafisa ukuvela nabo bonke nje abafisa ukuyingena umusic video wethu ngoba kuyinto evela engiyenzayo engiyenzela bona. Ngiyacela nabo besondele kumina ukuze ngizokwenza right. Emva komusic video mhlambe sikhiphe single track, mhlambe sikhiphe EP. Kodwa asinasho ukuthi sizokwenza konke kodwa ake siqinisekise leyo music video. Yabonga kakhulu mfowethu. Nazo mfowethu. Wethuna. Ake sithi wena uzalwa nensizwa, dlala nensizwa. Wena uzalwa nensizwa, dlala nensizwa. Wena uthanda indaba. Igama lami mfowethu uMelisizwe ngumusa wami nomi ayikhathi efayedi wamnyati phathi kwekusukhulu indini yakwaMadela ngiwomunye wobo MC okhona nje kwaqukaze endibeni kaMaskandi mfethu akwazi mfethu yabaze bathi base What is your take mfethu bese benjani ke namhlanje mfethu no mfethu ngimoya kakhulu kubantu baseBhamshela ngendlela basibukela ngayo nangendlela bomthema ngivele stage abeza ukuthi hayi bayilabo abantu esibadingayo siyazi ke mfethu siyasebenzisana kakhulu nabantu baseBhamshela athakasela into esifisayo mfethu abake bathi mabethenga amathikiti bese beyangena ngaphakathi fike nomajongosi mfethu
yile egqugquzela ngayo ukuthi usebenze namaciko asafike ekugcineni. No mfethu into elekelelayo mfethu unalento enginebelieve yawo ukuthi ukusiza omunye umuntu uyamthatha umbeke ungangaduma wena kodwa makudumela umuntu usukumlekelela ngaleso sikhathi uyalekelela ngelilanga uyokwazi ukubuya zokutakula ngemuva. Siyabonga kakhulu mfethu thatha ngiyaphila kade swide bengicalela abafowethu abangaphandle lapha esangweni ngoba vele bazela wozani bafowethu sekunjalo ngathi sekunjalo bengicela abafowethu lapho lithi tjovijo apha amantombazana DJ take number 2 Amanda Eshiana asa umanyusa lo istage sambona sincane la ngibona kahle la angibona kahle kodwa ngathi ngiyabona ngilijonga ngizopatanisa nje uya nijabula ngethe hey ngibahle man kuthi angikhethe man asambe bafana asa tiphatha njani crowd bafo ayikho umuntu engayiphawula nawe uyazwela kwamanje ngoba screen yabo ento le mina inginika amandla ukuthi ngiyephambili kakhulu ngiyabonga kakhulu bafowethu asibonga ubuye nazo umcimbi into ayenzile ukuthi asiphize nje amaciko endawo abonatha namandla ngobiza nombatho emcimini siqinisekise lokho yabo ngiyangijabulisa kakhulu mfowethu buka abantu bajabule ngani bathi bona manje nabamuzi wabhazeni TV wara presented nanje funakala nazo mfethu umbuzo wesibili nawo fowena yini abantu abangayilindela from umanyusa from now on kuyophela unyaka mfowethu umanyusa ubhesi njengamanje sinonhlelo le ngoma nizokhozini uzomnika kanjani music video wayo ihambisana nengoma ezihlose se-album uzofela amandla akho sokuzoyishutha nje and then after that bazolindela online yabo ne-album nyamumusha phela lo kuningi mfowethu nemicimbi yonke into mfowethu bafo asidlala